Ngidinga ukukuxwayisa, uma ungakhiphi lezi zinto eziyisithupha endlini yakho ngokushesha, ungase ucekele phansi ikusasa lakho lezimali ungazi. Kubonakala kuyisikhulu, mhlawumbe. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi uma usuqonda ukuthi yini ekulindele, umbono wakho ngemali, ingcebo, nokuphumelela ngeke uphinde ube njengakuqala. Engizokudalulela khona lapha kungaba isikhiye sokukhulula impilo yakho yezimali. Kodwa kusebenza kuphela kulabo abanesibindi sokubhekana neqiniso futhi benze isenzo. Ingabe ukulungele ukuguqula iqiniso lakho futhi ucebe ngempela? Bese ulalela ngokucophelela. Ufuna imali eningi, inkululeko eningi, amathuba engeziwe. Buzana lo mbuzo, yini engakubopha ekuphileni kwendlala ngaphandle kokuthi uqaphele? Masikuthole manje. Ngifuna ukukutshela into engase ibonakale incane, kodwa ebucayi kakhulu uma sikhuluma ngenhlalakahle. Bheka uzungezwe. Bangaki izinto ozigcinayo ezimelela ukuswela? Kangaki uthatha isikhwama esidala esidabukile ukufaka imali kanti awuboni ukuthi lokhu kuthinta kanjani indlela ocabanga ngayo? Konke okusizungezile kuphethe amandla. Uma ikhaya lakho ligcwele izinto ezimelela ukuswela, yilokho kanye okuswelayo okuqinisa empilweni yakho nsuku zonke. Into ngayinye ikhuluma nengqondo yakho, noma ungase ungakuqapheli. Lezo zinhlamvu zemali ezisakazeke ekhoneni ledroro, izirisidi zakudala ezivela ezikhathini ezinzima, ngisho nalelo bhodwe lenzuzo ongakaze ulisebenzise, konke lokhu kukuxhuma emoyeni wokuswela. Njengoba u-Albert Einstein asho, konke kungamandla, futhi yilokho kuphela okukhona. Lungiselela umfutho wempilo ofuna ukuyiphila, futhi awukwazi ukuyivimba ukuthi yenzeke. Ngake ngahlangana nendoda eyayivame ukugcina amaphepha emali amadala futhi adabukile. Kuyena, kwakuyimali nje, ukubukeka kwakungabalulekile. Kodwa akazange aqonde ukuthi lokhu kukudelela kwakubonisa indlela ayephethe ngayo ingcebo. Wayephila ekuphileni okuvame ukuntula, engabona ukuthi nsuku zonke wayeqinisa lowo moya wokuswela. Ekugcineni, lapho nginquma ukukhuluma naye ngalokhu, wakuphikisa. Wathi, Bob, yimali nje, akunandaba. Kodwa ngamphikisa, uma ungayihloniphi imali, ungayilindela kanjani ukuthi ikuhloniphe? Ekugcineni wanquma ukuzama. Waphonsa amaphepha emali adabukile, wahlela isikhwama sakhe semali, wayeka ukuqoqa izinsalela zemali, futhi waqala ukuphatha imali njengenani elikhulu. Kwenzekani-ke? Kungakapheli amasonto ambalwa, kwavela ithuba lomsebenzi elisha, okuthile ayekulindele iminyaka. Wathola isikhuphukeli emholweni ayekade esifisa, futhi esikhathini esincane, wathola ukulawula okuphelele kwezindaba zakhe zezimali. Ngabe kwakuwuhlelo nje? Angicabangi kanjalo. Ngiyazi ukuthi kungenzeka ucabanga manje, kodwa Bob, lezi yizinto nje, azinakuba nomthelela omkhulu kangako. Kodwa ake ngikubuza, kangaki uthole usuphindaphinda izinkinga ezifanayo zezimali, uzama ukuguqula impilo yakho kodwa uhluleka? Kangaki uzizwa sengathi noma yini oyenzayo, awukwazi ukuqhubekela phambili? Kungenzeka impendulo isezintweni ezincane ozihlale ungazinaki. Yingakho ngikuphonsela inselelo manje. Thatha into eyimelela ukuswela kuwe, into oyigcinile iminyaka ngaphandle kokuqaphela umthelela wayo, bese uyilahla. Into eyodwa kuphela. Isinyathelo esincane nje. Bese ubona ukuthi kwenzekani ezinsukwini ezizayo. Qaphela ukuthi uzizwa kanjani. Bheka ukuthi amathuba amasha aqala yini ukuvela. Ngoba uma ushintsha lokho okukuzungezile, ushintsha lokho okungaphakathi kuwe. Uma ushintsha ngaphakathi, umhlaba uyashintsha nawe. Manje, ake ngikubuza umbuzo, waphatha kanjani izikweletu zakho? Uzibeka kuphi? Zisasabalele endlini, ziphonswe emashalofini, noma ziqoqwe phezu kwetafula? Noma ngisho okubi nakakhulu, unazo izikweletu eziningi ezingakhokhwanga ezinqwabelene, futhi awukwazi ngisho ukuzibuka. Kufanele ngikutshele okuthile okungenzeka ungakaze ukucabange. Ukugcina izikweletu ezingakhokhwanga zibonakala endlini yakho akuyona nje indaba yokunganaki kwezezimali. Kuyisibonakaliso esinamandla sokungahleleki nokungabi nakulawula impilo yakho.
Uma ufuna ukuba ngumuntu ochumayo, kufanele ukushintshe lokho ngokushesha. Ingqondo yomuntu isebenza ngendlela ethakazelisayo. Konke okubona njalo kwakha iphethini yokucabanga engqondweni yakho. Uma indlu yakho igcwele izikweletu ezingakhokhwanga, usuke uthumela umyalezo engqondweni yakho nsuku zonke wokuthi uhlale unamathala, uhlale unokufanele ukhokhe, futhi uhlale uxakekile. Lokhu kudala ukukhathazeka, ingcindezi, futhi okubi nakakhulu, kukugcina emjikelezweni wokuntula. Lokhu akusikho engikushoyo, kodwa yizifundo zesayensi eziqinisekisayo. Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abanamathala babhekana nezinga eliphezulu lokucindezeleka, futhi lokho kuthinta amandla abo okwenza izinqumo ezihlakaniphile zezezimali. Lapho uzizwa ucindezelekile kakhulu, kuba nzima ukubona izixazululo namathuba amasha okuqeda lesi simo. Ngake ngahlangana nowesifazane owaphila kuleli qiniso. Noma nini lapho ngingena endlini yakhe, ngangibona izikweletu ezingakhokhwanga zisabalele yonke indawo. Wayelokhu ethi uzama ukuhlela izimali zakhe, kodwa inyanga ngayinye yayibukeka imbi kuneyangaphambilini. Wayesebenza kanzima, kodwa akazange akwazi ukuphuma esikweletini. Ngelinye ilanga ngambuza, wake waqaphela yini ukuthi indlela ikhaya lakho elibukeka ngayo iyafana nendlela izimali zakho ezihleleke ngayo? Uma ungakwazi ukuhlela izinto ezikuzungezile, ungayilungisa kanjani ingaphakathi lakho? Lokhu kwamenza wacabanga. Wabe esenza isinqumo sokuzama okuthile okusha. Waqoqa zonke izikweletu ezingakhokhwanga, wahlela lokho okwakufanele kukhokhwe, futhi walahla amaphepha amadala. Wakha uhlelo lapho ayengagxila kuphela ezintweni ezizayo, ngaphandle kokugcina ekhatshangelwa izikweletu zakudala. Emasontweni ambalwa kamuva, kwenzeka into emangalisayo. Umsebenzi wakhe waqala ukuhamba kahle, wathola izindlela zokuxoxisana nezikweletu zakhe, futhi okokuqala eminyakeni eminingi wakwazi ukuqeda inyanga engazizwa ecindezelekile. Kwakukuphazamiseka nje. Kwakuwushintsho lwengqondo. Futhi yilokho kanye okufanele ukukwenza nawe. Uma unezikweletu ezingakhokhwanga ezinqwabelene, zihlele. Uma kudingeka, zifake endaweni lapho ungabona khona uhlelo lwakho ngokucacile, kodwa ungavumeli ukuthi zibe isikhumbuzo esingapheli sesimo sakho sezezimali. Imali iphendula amandla akho. Uma uphila phakathi kodlame, uzodonsa udlame olukhulu. Uma uzihlela, uzodonsa ukuhleleka. Futhi ukuhleleka kuletha ukuqonda. Ukuqonda kuletha amathuba. Manje, mhlawumbe ucabanga ukuthi, kepha Bob, izikweletu zami ziyiqiniso, kufanele ngizikhokhe, angikwazi ukuzinyamalalisa nje. Ngiyavuma. Inhloso akukhona ukunganaka izinkinga. Inhloso iwukuyeka ukuzigcizelela nsuku zonke ngendlela ekubamba umqondo futhi ikwenze ube manqikanqika. Shintsha ukukhathazeka kube isenzo. Beka izikweletu zakho ngenhloso, hayi ngosaba. Thatha incwadi yokubhala, bhala izibopho zakho, beka imigomo, bese uyayilandela. Kodwa ungavumeli amaphepha ezikweletu ukuthi alawule indawo yakho noma ingqondo yakho. Ngicela ungitshele into eyodwa, zingaki izingubo ezindala onazo egunjini lakho lokugqoka? Zingaki izingubo ongazigqokanga iminyaka, kodwa usaphikelela ukuzigcina ngoba ukholelwa ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uzodinga ukuzisebenzisa? Mhlawumbe leyo hembe endala esivele iphelelwe umbala, leyo bhulukwe yedenim engasakulingani, noma leyo jazi eligcine ligqokwe kudala kangangokuthi awusakhumbuli nokuthi wayelithenga nini. Manje sengikubuza, kungani usagcina lezi zinto? Ngoba uma kukhona into evimba inhlanhla nokuchuma ekuphileni kwakho, kungukuncika ezintweni ezingasakusizi. Izingubo zonke ongazigqokanga ziyizinkumbulo zekusasa elidlule osalibambelela. Uyazi ukuthi abantu abaphumelelayo ngokwezimali banesimilo esifanayo uma kuziwa ezingutsheni. Ababagcini izinto ezingadingekile. Abagcini izingubo ezingasabonisi ukuthi bangobani njengamanje. Okubaluleke nakakhulu, bagqoka izinto ezenza bazizwe beqinile, bethembele emandleni abo, futhi belungele ukubhekana nezwe. Ngikhumbula usomabhizinisi ophumelelayo engitshela imfihlo eyashintsha ngokuphelele indlela engangicabanga ngayo.
Wathi, Bob, uma ufuna ukuchuma, kufanele ufunde ukugqoka njengenguqulo ecebile yakho. Awukwazi ukugcina esikhabetheni sakho okuthile okuyinkumbulo yobumpofu bese ulindela ikusasa elicebile. Lokho kwangenza ngacabanga kakhulu. Uke wabona indlela ukuzethemba kwakho okushintsha ngayo uma ugqoke ingubo entsha, ebukeka kahle, ekwenza uzizwe uphethe impilo yakho? Ongakugqokayo akusona nje isicathulo noma isuti, kuyisibonakaliso sendlela ozibona ngayo. Futhi indlela ozibona ngayo yiyo eholela ekutheni umhlaba uphathane nawe kanjani. Ngakho-ke nganikeza omunye umuntu inselelo. Ngamtshela ukuthi ahlukanise zonke izingubo angasazigqoki, zonke ezindala, zonke ezingasabonisi umuntu afuna ukuba yikho. Wahluleka okwesikhashana, kodwa ekugcineni wavuma. Lapho eqeda, wathola ukuthi cishe ingxenye enkulu yezingubo zakhe wayesezikhiphile. Uyazi ukuthi kwenzekani ngemuva kwalokho? Emavikini ambalwa kamuva, wathola ithuba lomsebenzi elashintsha impilo yakhe ngokuphelele. Ingabe kwakuwumlingo? Cha, kwakungamandla, ukwakha isikhala esisha. Kwakungukuvumela inhlanhla ukuba ingene empilweni yakhe. Manje sengikubuza, uyafuna ukuchuma? Uyafuna ukuba umuntu ophumelelayo ngokwezimali? Ngakho qala ngalokho ongakwenza njengamanje. Vula ikhabinethi yakho. Buka zonke izingubo zakho. Zibuze umbuzo, ingabe lokhu kuyamele umuntu ocebile engifuna ukuba yikho? Uma impendulo inguyebo, gcina. Kodwa uma inguyebo, khipha. Nikeza omunye, uthengise, noma wenze noma yini engcono, kodwa ungakugcini. Ngoba uma ungakwenzi isikhala sokwamukela izinto ezintsha, ngeke zize. Ukuchuma kuyindlela ehlala ihamba, kuyinto ethutha njalo. Konke kuqala ngezinqumo ezincane ozenzayo nsuku zonke. Manje, ngicela ungitshele, ingabe kukhona into endlini yakho ekubuyisela ezikhathini ezinzima uma uyibona? Into ethile ekukhumbuza iphutha oselidlule kulo, ubuhlungu, noma isikhathi obufuna ukusilahla? Uma impendulo yakho inguyebo, ngicela ulalele kahle ngoba lokhu kungase kukubambezele ngendlela ongayicabangeli. Ngifuna uqonde into ebalulekile, yonke into ekuhlangothini lwakho iphethe amandla. Yonke into onayo iyinkumbulo ethile. Uma ugcina izinto ezikwenza ukhumbule ukwehluleka, ukuhlukana, ukukhohliswa, noma izikhathi ezinzima, usuke unyakazisa lezo zinkumbulo nsuku zonke ngaphandle kokubona. Futhi into embi kunazo zonke ukuthi lokhu kuthinta yonke ingxenye yempilo yakho, kuhlanganise nesimo sakho sezezimali. Ngahlangana nendoda eyayigcine indandatho yokuzibandakanya iminyaka eminingi, nakuba ubudlelwane obabuhambisana nayo bungazange buphumelele. Wayevame ukusho ukuthi akabe esanendaba nayo, ukuthi ayisasho lutho kuye, kodwa njalo lapho evula ikhabethe bese eyibona lapho, wayezwa umthwalo enzizweni yakhe. Kwakungathi angakuzwa kahle, kodwa wawukhona. Futhi wazi ukuthi yini enye eyayikhona. Ubunzima bakhe bokuhamba phambili, kokubili empilweni yakhe yezothando nasekuphumeleleni emsebenzini. Wayebambelele kulesi sikhumbuzo sesikhathi esinzima, futhi lokho kwawuvimba ukuba angakhethi amathuba amasha empilweni yakhe. Ngelinye ilanga, ngesikhathi ngikhuluma naye, ngambuza, uma le ndandatho ingabe isasho lutho kuwe, kungani usayigcina? Wathula isikhashana, wabe esethi, angazi. Mhlawumbe ngoba ingikhumbuza ukuthi ngangiziphi, ukuthi ngiphile ini. Ngathi kuye, kodwa ufuna ukuqhubeka uphile esikhathini esedlule, noma ufuna ukwakha ikusasa elisha? Ngaleso sikhathi, wenza isinqumo. Ngakusasa, wayilahla leyo ndandatho. Futhi cabanga ukuthi kwenzekani. Ngemva kwesikhathi esifushane, wahlangana nomuntu omusha, othile owahlanganisa impilo yakhe. Kodwa okwakumangaza nakakhulu ukuthi, ngesikhathi esifanayo, amathuba amasha aqala ukuvela emsebenzini wakhe. Kwakungathi, lapho ededela lo mthwalo womzwelo, wakha isikhala sezinto ezinhle ukuthi zingene empilweni yakhe. Manje, ngifuna ucabange ngalokhu empilweni yakho. Ingabe kukhona into oyigcinayo nje ngenxa yokubambeka emizweni, kodwa empeleni ekugcina ubambekile esikhathini esidlule? Kungaba isithombe, incwadi, isipho esivela kumuntu owakulimaza, noma into ethile ekukhumbuza ubuhlungu.
Ngifuna uqonde ukuthi ngokugcina lezo zinto eduze, uthumela umlayezo emvelweni wokuthi usabambeke kulowo moya. Awukwazi ukulindela inhlanhla nokukhula uma usabambelela ezimpawu zobuhlungu bakho. Uma ucabanga ukuthi, kodwa Bob, angiyibuki lento, ihleli nje endaweni ethile, kufanele ngikutshele into ongakaze uyicabange, ingqondo yakho iyazi ukuthi isekhona. Ungayibona nsuku zonke, kodwa amandla akho ayayizwa. Futhi lo mthwalo womzwelo uthinta izinqumo zakho, isimo sakho sengqondo, ukuzethemba kwakho, nekhono lakho lokubona amathuba amasha. Manje, ngifuna ukuthi uzungeze ikhaya lakho futhi unake into ongake wayingaqapheli. Zingaki izinto eziphukile, ezibolile, noma ezingasasetshenziswa osazigcinile? Kungaba isipiliyoni esineqhaku, isihlalo esinonyawo olungazinzile, noma iwashi elingasebenzi iminyaka. Kungaba yizinto nje, akunjalo? Cha. Konke okukuzungezile kubonisa amandla owaphethe. Ukugcina izinto eziphukile ekhaya lakho kusho ukuthi uyamukela ukuphuka empilweni yakho. Futhi uma wamukela ukuphuka, wamukela ukuma, ubunzima, nokuswela. Uma ugcina izinto ezingasasebenzi ekhaya lakho, uthumela umlayezo ocacile emvelweni, ngiyamukela okonakele. Sengijwayele okungasebenzi. Futhi imvelo iyaphendula emandleni akho. Uma ujwayele ukuzungezwa izinto ezingasebenzi, impilo yakho nayo izoqala ukubonisa lokho. Imali yakho izoqala ukuminyana, amathuba akho azoba mancane, futhi ingqondo yakho izoba mnyama. Uma ungangikholwa, cabanga ukuthi uzizwa kanjani lapho ungena endaweni ehlanzekile, ehlelekile, ephelele. Kunomuzwa wokukhululeka, inkululeko yokuthi izinto zihamba kahle. Lowo mzwa yilowo okufanele ube nawo ekhaya lakho. Izizwe zasendulo zazikade zikwazi lokhu. Ngokwesibonelo, ku Feng Shui, izibuko eziphukile zithathwa njengamasango emandla amabi. Angifuni ukuthi ucabange ukuthi lokhu kuyinkolelo zenje. Cabanga ngalokhu, izifundo seziveze ukuthi izindawo ezingcolile, ezihlakaniphile noma ezinezinto eziphukile zandisa amazinga okuxineka nokukhathazeka. Kusho ukuthini lokhu empilweni yangempela? Kusho ukuthi ingqondo yakho ayikwazi ukuphumula ngoba ihlala ikhumbuzwa ngezinkinga ezingakaxazululwa. Manje ake ungitshele, uyafuna ukuphila esimweni sokuhlale uphephile, noma uyafuna ukudala indawo ekhuthaza ingcebo, ukucaca, nentuthuko? Ngifuna ukuba wenze into ethile manje. Thatha into ephukile esesekhaya lakho isikhathi eside. Into osewazi ukuthi ayisayikwakhiwa, engenanzuzo, emane igcwalisa isikhala nje. Thatha leyo nto bese uyilahla. Manje, ngoba yonke into oyilahlayo ivula isikhala sento entsha. Yonke into ephukile eshiya ikhaya lakho iyisithiyo samandla esisodwa esincane endleleni yakho. Futhi uma udala isikhala sengcebo, iyaqhamuka. Kulula kanjalo? Uma unokungabaza, zama. Kwenze namuhla. Khetha into eyodwa, uyisuse, bese uzwa umehluko. Izinyathelo ezincane zidala izinguquko ezinkulu. Futhi impilo oyifunayo ingangena kuphela uma usulahle lokho okukubambile. Manje ake ungitshele, yini ozoyilahla kuqala? Manje ngifuna ukuthi ume ucabange, zingaki izinto ozigcinayo ngokuzivikela nje. Uyazi leyo nqwaba yezintambo ezindala ongakaze uzisebenzise, lezo zimbiza ezingasenazo izivalo, leyo jazi ongakaze uliwugqoke iminyaka kodwa ulinamathele ngoba ungazi ukuthi ungadinga nini. Zonke lezi zinto zimele okuthile okujulile kunokuba nje izinto ezigciniwe. Lezi zinto zikhuluma ngqo ngengqondo yakho, futhi uma ungakaqondi lokho, kufanele ulalele kahle engizokutshela khona manje. Abantu abagcina izinto ngokweqile ngenxa yokwesaba ukuthi bangazidinga ngelinye ilanga, empeleni basebenza ngokwesimo sokuswela. Bayatshela umhlaba, angithembi ukuthi ngizoba nokwanele esikhathini esizayo, ngakho ngidinga ukugcina okukhulu ngangokunokwenzeka manje. Inkinga ngalokho. Lokho okugcina, kuyakugcina. Futhi uma unamathela ezintweni ezingaphezu kwamandla akho, lezo ongazisebenzisi, noma lezo ezingelanzuzo empilweni yakho, usuke uvala iminyango yezinto ezintsha. Ingcebo iyinhlangano, iyazungeza. Futhi ayikho inhlangano ekuvalelekeni.
Ngikhumbula indaba ekhombisa lokhu kahle. Ngake ngahlangana nowesifazane owayehlale ekhathazekile ngemali. Wayegcina yonke into ayenayo, kusukela ezintweni ezingasizi ngalutho kuya ezingutsheni ayengazigqokile 10 eminyaka. Ikhabethe lakhe lalibukeka njengomlando osagcinwe. Wayethi angeke alahle lutho ngoba ungazi, angikaze ngikudinge lokhu kwelinye ilanga. Kodwa wazi ukuthi kwakuyini okwenzeka. Impilo yakhe yayinjalo, ayikho into eyayihamba kahle. Imali yayingenayo futhi iphuma ngokushesha, yayihlale inganele futhi amathuba ayengaveli. Ngolunye usuku ngamtshela, uma ufuna ukuphumelela, kufanele udale isikhala sokuthi ingcebo ingene. Ugcine izinto ezindala ngenxa yokwesaba ikusasa. Uma usaphila ngaleyo ndlela, ngeke uzizwe ucebile. Wayeqale angabaze kodwa wagcina evumile ukuzama. Wathatha isikhwama semfucomfucu waqala ukususa izinto ayengazisebenzisi. Kwakunzima ekuqaleni, kodwa njengoba izinto ziqala ukushabalala, wazizwa ebalula. Futhi ezinsukwini ezimbalwa nje, izinto ezimangalisayo zaqala ukwenzeka. Amathuba avela kungalindelekile, imali yatholakala ngezindlela angakaze azicabange, kodwa okubaluleke kakhulu, ingqondo yakhe yashintsha. Wabona ukuthi ayikho into eyayilahlekile, kodwa kunokubambelele ekungadingekile. Ngifuna ukuba uzame lokhu namuhla. Thatha into oyigcinile isikhathi eside, into ongakaze uyisebenzise noma engasabonisi inani empilweni yakho. Into eyodwa nje. Bese uyayidedela. Yiphe umuntu oyidingayo, yilahle noma uyidlulisele komunye. Vele uyikhulule. Bese ubona ukuthi lokho kukwenza uzizwe kanjani. Kungenzeka ungakuzwa ngokushesha, kodwa isenzo esilula sokukhipha into engasadingeki sithumela umyalezo onamandla emhlabeni jikelele ukuthi uyethemba ukuthi uzohlala unakho okwanele. Futhi yile ndlela yokucabanga edonsa inhlalakahle nobuningi. Konke okukuzungezile kuthinta indlela ocabanga ngayo, futhi ngaleyo ndlela kuthinta nemiphumela yakho. Yonke into, yonke inketho, yonke iminingwane ezungeze indawo yakho iyakha indlela ocabanga ngayo, indlela owenza ngayo, kanye namathuba owazihehela. Uma ufisa inhlalakahle, kumele uqale ukuziphatha njengomuntu osephila impilo enjalo. Kumele udale isikhala sokuthi izinto ezintsha zingene, ushintshe ukuswela kube ubuningi, hayi engqondweni yakho kuphela, kodwa nasekuphileni kwakho kwansuku zonke, ezintweni ozithintayo, ezintweni ozibonayo, nasezintweni ozigcina ziseduze nawe. Manje, ungayeki lapha. Usendleleni yokukhula, futhi lonke ulwazi olusha olutholayo luyakusa phambili. Ividiyo elandelayo evela esikrinini sakho izokuyisa ekujuleni kwalolu hambo, ikukhuphulele kwelinye izinga, futhi ikwenze ube ngcono ngo-one kunalokhu obunjalo ngaphambi kokucindezela inkinobho yokudlala. Ngiyabonga ngokuba nami lapha, futhi ngikulindele kuvidiyo elandelayo, ngoba uguquko lwakho lusanda kuqala.